Hey, yazi webhebe uSimaka sahambe nathi usekhanselile. Iyamnqabela le ndoda yakhe. Hawu, emva kokuplana okungaka. Hey, iyamhlanyisa le ndoda yakhe. Hayi kancane. Hayi, noma ngamhlanyisa. Kodwa ngeke imhlanyise njengoba uSibuya ihlanyiswa uZobi. Uyazi ukuthi uSibuya maseklabhini samajida sithi kuse asingene nazo izingane uvela akhala athi hayi ngine mama mina. Manenzani eklabhini baby? Bangenwe izingane yabona into ukuthi uthi baby niba u4 nezingane nazo zu4 bese nithi hayi asingene. Hayi uSibuya ukhala ibhadi ngiyakutshela ayifuni kabi leyo nto. Iy'ngane iy'ngenwa kanjani? Webhebe. No, uyabona lento leyo ukuthi suke kuMandla wena baby. Suke kuMandla noSipho abasho lento yokuthi angenwe izingane thina noSibuya sithi nje no. No guys, no. Cause yabo nje mina ngine mama lami engilithanda. Cela ungasondeli eduze kwami. Bamba ifoni Mthandeni. Hayi, private number lena baby. Private number ebusuku mina ngiyibambi. Sathane enzima. Mthandeni, le namba iseyiwe uMandla. Hayi, wena baby shuthi ifoni yami mina ngayisetha ngelanguage yasePortugal angithi uyabona. And uMandla means private number in Portuguese. Wemthandeni wena. Okay. Private number in Portuguese, hello? Wona boy, ngiphethe ingane ezisuku la shayisa. Ungenzike lento yakhe yokubaleka uma ubona izingane. Sacela please this wrong number ungaphinde uyifonele le number. I-wrong. Yabo, ngitshele baby ngathi i-wrong number le. Uzolala ekhishini namhlanje. Okay baby. Uzwile kodwa baby ukuthi bathi mabefika nezingane mina ngiyabaleka. Mthandeni.